Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo kuphina kuphi la nibona khona le video manje ngoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwandwe aka intatheli ka YouTube. Hey bafethu ke namhlanje ngizokhuluma ngezingwazi zomsakazo Ukhozi FM. Ngizokhuluma ke ngo Lady D kanye noZimi PBL bese kuba ke uKhathide umfoka Ngobe. Emva ukuthi ke bahlabane bemuka nezindondo lapha emncintiswaneni wamasebenza award. Kanti ke umsakazi omkhulukazi intandokazi yomsakazo Ukhozi FM uLady D Khoza uhlonishwe ngendondo ye Lifetime Achievement kumasebenza Women Awards abese Gateway Hotel ngolesihlanu. Kanti ke umsunguli wale mkomelo uthe bakhethe ukuhlonipha yena ke uLady D ngenxa iqhaza alibambile lapha emsakazweni futhi ke nangendlela ayisibonelo ngayo ngendlela aziphatha ngayo njengomsakazi osemdala futhi ke othandwa kakhulu onesimilo ofundisa abanye abantu indlela yokuziphatha. Kanti ke noZimdola naye akasalanga ngaphandle uZimdola Zimi PBL naye uhlomule ngendondo ye Women in Media. Kanti ke abantu abaningi batshengise ukuyijabulela le ndondo kaZimi PBL njengoba nalapha abalandeli bamaskande amabhinqa enkundleni zokuxhumana bebelokho ke bembongele njalo kubalwa ke noKhuzani Mpungose naye ke uke wadlulisa ukumbongela. Bafethu ke kuyajabulisa ukubona abantu besizwe simnyama kakhulukazi ke abesimame benza izinto ezinhle kangaka. Kanti ke mase siyivala le ndaba sizoyivala ngoKhathide Ngobe njengoba ke naye sike sambona kuleli viki esisuka kulona eshaya ngonyanyavu lemonto uhlobo laka Mercedes. Abantu abaningi ke bamjabulelile ngaleso senzo njengoba futhi naye ke ungomunye wabasakazi abathandwa kakhulu khona lapha emsakazweni Ukhozi FM. Sithi ke qhubekani njalo ke bafowethu nenze kahle. Sizwide Media sithi ke siyanibongela sithi umsebenzi omuhle mawuqhubeke nigqugquzele ke isizwe futhi ke nisebenzele isizwe ngokuzikhandla futhi ke nisigcine sijabulile ngazo zonke izikhathi. Bafethu ke ibona abasakazi laba abathandwa kakhulu futhi ke abenza izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi. Sithi ke masibabongele ngempumelelo yabo kukho konke abakwenzayo. Mina ke ngintatheli ka YouTube sengiphuma kanje sivele siqede le ndaba khona lapha kwe comment section ngithi ke nazo ke